Babalelwa emashumini amabili nesikhombisa abaholi bendabuko asebebulewe KwaZulu Natal kule minyaka emithathu edlule. Le igameko sezenzeke kaningana kule inyanga ezedlule nosekwenza amakhosi alale obenyoni kulesifundazwe. Esigamekweni sokugcina ibamba bukhosi bakwaNyuswa ithunjwe abalisa ababehlomile begqoke nempahla yamaphoyisa. Yize kwasungulwa uphenyo lwamaphoyisa, uNgcobo akakatholakali namanje. Ngenyanga edlule inkosi uManqoba Mkhize yomkhandlu wesizwe esamambuzane yahlaselwa yadutshulwa kanye nomsizi wayo. Umkhandlu wabaholi bendabuko esifundazweni ukhathazekile. Inkosi uphathisizwe Luthuli ikholwa ukuthi umbango wemindeni mayelana nobuholi iyona iholela kulolu dlame. Uhulumeni nawo usunxenxe ukuba ungenelele. Kungenzeka ukuthi kusuka ikakhulukazi embangweni womndeni kuma families abo. Ngoba inkosi nenkosi noma yipi mengithi ngiyayibikela nje ukuthi emndenini ngihleli kanjani nayo vele ikhale sami inkosi ebukhosini nje awuhlali kahle ebukhosini uhlala ngaso sonke isikhathi ukhonjwa ngenjombane. Kunombono wokusungulwa kwesigungu esikhethekile esizovikela amakhosi kuphinde kubonakale nabezokuphepha eindaweni ezisemakhaya kanye nasezinkantolo zomdabu. Balontshe lapha endlunkulu enyokeni into ebesinethemba elikhulu kuyo ebibizwa ngetraditional policing esikholelwa ukuthi uma kungasondezwa ezokuphepha eindaweni zamakhosi kungakwazi ukuvikeleka amakhosi. Umnyango ukhathazeke kakhulu ngempela ngezehlakalo ezifuna manje ukuba insakavukela zokuthi kube khona ukubulawa nokuhlaselwa kwabaholi amakhosi nezinduna. Umnyango uyaxoxisana neminye iminyango yezomthetho ukuthi kukhanyukwe nezisombululo ezingasiza kulesi simo. Abekho abantu asebeboshiwe kulamacala okwamanje.